Hi, Sunday Nation. I'm Yolanda Mbata, and standing next to me is Usiam Kize, aka Umasi. Masi, how are you doing? I'm good, Kapila. Image. So, preseason training first team. This is one Jangalok, and how long have you been waiting for this opportunity? Angizizwa ngijabule kakhulu ukuthi bekwazi ukuthi benginike ithuba ukuthi ngikwazi ukujoina i-first team yabo. Bese kwesikhathi eside mhlawumbe sengilana no-2 season MDC yabo, so ngisizwa ngijabule kakhulu ngaleli thuba abanginikeze lona. Okay, ngathi sinabahloni nje masi. Yadlala. Anyways, first day of the preseason wabahlula bonke la eteamini ngokugijima. Bathina abantu nawe wazizwa kanjani nje? Bathina amasinyo yakho awusabi ukushiya amasinyo yakho ufika nje. Phela vele strength sami ukugijima. Waya nje. Strength sami ukugijima. Yabo, sona strength engazi ukuthi sona enginaso. Yeah. Ukudlula okunye kodwa lesi sokugijima sona strength sami, umoya kahle. Yeah. Strength sami. Okay, and yini ofuna ukisho kwabalandeli be-Arrows usithembisani umdlalo kanjani? Yawo, into engayisho ukuthi nje ngizoyimisela yabo, ngifake yonke effort ukuthi ngikwazi nami ukusiza i-team ukuthi ikwazi ukuthola ama-results yabo, yilokho nje engakudlulisa. Bhekile West. Eso. Kunjani? Bhekile West. Ngeke angihlale West. Noma? Ngihlala ngaphesheya kwase-West. Kephi phesheya West? Kunebhambane nomzomusha. Thank you so much.